Ibalelwa ku-82 imizi yaku-139 e-Orlando West esihlaleke ingenawo ugesi insuku eziyisikhombisa kulandela-ke ukufa kwesiphehli sikagesi. Izakhamizi zakule ndawo zithi-ke ukucishelwa ugesi isikhathi eside kubathikameze ey'ntweni ey'ningi okubalwa kuzo ukupheka, ukugcina ukudla kanye neminye imisebenzi yasendlini edinga ugesi. Kuphinde kwaqubuka imibuzo mayelana nemibiko ethi kungenzeka le mizi izithole ihlawuliswa imali engango-R3,000 ngokungawukhokheli ugesi. Kanti abaholi bomphakathi sebebeke-ke umbono wokuthi akungenelelwe mashinyane kule nkinga kubuyiswe ugesi ngaphambi kokuthi-ke kukhulunywe indaba yezinhlawulo. Bakhala bengashayiwe abahlali baku-139 Orlando West osekuphele izinsuku eziyisikhombisa behlele ebumnyameni ngemuva kokumosheka kwesigubhu esiphakela ugesi kwizindlu ezilinganiselwa kwama-80 kule ndawo. Labahlali bathi-ke inkampani ephehla iphinde iphakele ngogesi kwelakuleli okuwu-Eskom uthi-ke umuzi nomuzi kuzomele ukhiphe imali eyizi-3,000 njengoba kutholakale ukuthi-ke kunemizi ebingawukhokheli inhlobo ugesi. We've got 82 households that are off due to the failure ye-Minisap, and then siney'kolo eziyi-2 Nzamo neMbuyisa Primary School, sine creche. This one is affected. In fact, the office lethu, office administration, customer care center, it is also off. Holy Cross Church just behind us, it is off. It means now there's nothing happening here. And looking at your economic livelihoods, it is impossible to get this thing done on time. Kusenjalo uModise uveze ukuthi umphakathi ulibangise kwa-Eskom ukuyoxoxisana nale nkampani. We are going there. Abahlali sebayile laphayana. I'll be following up just to make maybe arrangements, necessary arrangements. But you know, this thing masiyibheka, it also needs your political interventions, because it's very, very, very difficult for ukuthi we carry on like this. And where the demand, yeah, 3,000, it's not easy to coordinate such, and there's no readily available amount. Ngakolunye uhlangothi imiphakathi ikhala ngekati elilele eziko nothi-ke imali yokuthenga ugesi ayibonwa. Ezindabeni zeSoweto TV, ngikuNokulunga Mthembu ngise-Orlando West.